Bafowethu kuphi na kuphi la kufika khona lo mbukiso imina umfowakankeshe ngicela nje ukunibingelela indaba ke ngiza nazo namhlanje yize ezokuthi indlamlenze umfokaMpungose uyadingeka le emahlabathini ondini uyafuneka ke isizwe sakwaButhelezi kanye nesizwe sakaZulu bakhiphe isimemeze isiyalelo ke sokuthi uyadingeka lapho kwaphinda ngene kwaNondoyana umfokaMpungose uKhuzani. Ngemva kwaleya clip ayenza elingisela undunankulu wakwaZulu aphinde abe inkosi yakwaButhelezi inkosi uMangosuthu Buthelezi. Wayenza ke ivideo, I hope abantu abaningi bayibonile ke leyo video leyo. And futhi ngicela ukuphinde ngicacise lokho ukuthi angisezukwenza ama recordings manje mangenza ama updates sengizoyivelela kanje ngenxa ukuthi ngoswela ngomhla ka1 uYouTube is introducing enye ipolicy okuyi facial recognition, so uzozofaka ama faces ithombe zabanye abaculi la nabanye abantu kufanele kube khona i-permission from that person ozobe umfakile la. So from now on izinto engizothi mangikhuluma ngazo sengizovela kanjena nje ngikhulume ziphelele. Udaba ke lokuqala ke lengizokhuluma ngalo lokuthi umfokaMpungose uyadingeka ke lena emahlabathini cishe ngathi eMandaba. Istatement ke siphume ngomhla ka22 kuMay 2021 sifundeka kanjena ke sithi shenge sokalisa siyathembisa ukuphinda sicoshe leli thuba emumva kokuhlangana komuzi wonke wakwaButhelezi ngaphansi kwenkosi yethu undunankulu kaZulu umntwana wakaphinda ngene. Ibamba bukhosi lesizwe laButhelezi izinduna abomnumzane besizwe kanye nobuholi bentsha yesizwe nesizwe sonke sakwaButhelezi. Sidlulisa ukuthokoza esizweni kanye nezizwe zonke ezingaphansi kukaZulu mayelana nokuseseka kwazo ekusingatheni udaba olwalususa uthuthuva lokugcwaneka komculi uKhuzani King Dlamlenze Mpungose egcwaneka ngokulingisa undunankulu kaZulu inkosi umntwana wakwaphinda ngene emlingisela ethethisa ihlongandlebe endlunkulu kwaZulu kwakhangela amankengane okuyisimo esingafanele ukwenziwa uTeku. Isizwe sakaButhelezi sesixhumene naye uKhuzani Mpungose inkosi uMpungose enkandla kanye nokhiqiza umculo wakhe ubaba umnumzane Shobeni Khuzwayo. Ulindeleke ukuba bamphelezele uKhuzani Mpungose ukuze azoxolisa kwinkosi yakwaButhelezi kanye nesizwe sonke sakwaButhelezi. Usuku ke kunamhlanje ngomhla ka26 May 2021 ngo10 ekseni emahlabathini waceza kwaNondoyana shuthi kuzoyiwa le kwaceza ngoba kahle le ndawo yalapho kwaphinda ngene enkonjeni vele ingena ngale kwaceza futhi ingale kwaceza kodwa kahle abantu abaningi baye bethi usenkonjeni kusho thina abantu basondini. Siyaqhubeka ke statement esifundeka kanjena sithi umenya bonke abathintekile ngalolu daba kuba beze ngothi lwabo bezokwalisa ulaka lwabo kuphinde kumenye nabezindaba ukuthi baphumelele kuzoqopha lokhu ukuze kuzovela isidlangaleleni njengoba naye uKhuzani Mpungose wamgcwaneka esidlangalaleni umntwana wakwaphinda ngene. Uzomela futhi ukuxolisa kwakhe akwenze esidlangaleleni. Siyathokoza usihlalo wentsha yomkhandlu wesizwe sakaButhelezi umnumzane Zwandile Wongumusa Buthelezi. Kuyintokozo ke lokho ukuthi okwenziwe isizwe sakaButhelezi nayo yonke nje intsha kaButhelezi ihlangene ukuthi when someone wenze iphutha must come to order. No one is bigger than ukuthi singobani thina, no one is bigger than isizwe sakwaZulu or isizwe thizeni, isizwe sakwaMpungose noma sakwaButhelezi. Sijabulela ke indlela kwenzeke ngayo, ayisethembe ukuthi futhi izogcina ngoba kuhleliwe kuzokwenza njengoba kuhleliwe. Mina nawe mthandi womculo wamaskandi futhi mbukeli wale channel sesiyohlangana kuMageza.